Ngiyakhetha unyazi lwezulu. Ngalomzuzu ngicela uNkulunkulu abe ngakimi. Noma ngiphethe umkhuhlane. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ngoba angilele phansi. Ngoma ngilale phansi mhlasimbe baningi abangajabula. Ngiyabonga Nkosi ungithuma phezulu kwalezi intaba. Phezulu kwalentaba yalapha ofudu. Ezweni lamakhosi akithi. Ngiyabonga Nkosi Sabatha. Noma Nkosi ngehlelwe inkinga ekseni. Ngiyageza ubuso mhlamba ubuso. Kwangena insizwe endlini ngqongqoza ngayivulela yangena. Kanti iphethe ibhakede enodaka. Afika ngithela ngalo lolu daka. Mazi ngithe manzo udaka lo muntu. Kade lixova la de lixova khona. Wabona umuntu ofanelene nalolu daka yimi. Ngicela ke Nkosi abakubo. Obaba bamo makhothoza basukume wayakuyena. Bayombuza ukuthi ufunani kimi. Bingekho ndala bengachitha khona ibhakede lakhe lo daka. Ngicela ke Nkosi ungiphilise kakhulu emoyeni. Moya wami uhlale Nkosi ubona wena. Ngaphazanyiswa umuntu ongenalo izulu. Ngicela makholwa yekani ukuxova udaka. Bese nibona lolu daka luhlu mase liphahleke endlini noma liphahleke kubani. Ngiyayicelela nje mina ngokwashuza kuboka baba ningakwenzi lokho kimi. Udaka lakho mayixovele zidlele lona. Nkosi baba ngiyakuthanda. Kepha wena ufihliwe. Awubonakali. Ngicela abaphethe isibhalo umvangeli umdluli walakithi. Angivulela incwadi kaLuka 1. Angifundele evesini ka26. Ngoba inhloso kufuna lamakholwa azi ukuthi ahlangene lapha ngimashi nje ayapi. Kungayinkingi makukhona umuntu ongazi ukuthi uyapi. Namhlanje kulona usuku lwesililo. Futhi kulona usuku lokuphoxeka lona. Lokho longehlele kuseni ngehlelwe inkinga enkulu engazi lo muntu ongithele ngodaka uyongigeza ngani.
Obungithele ngosuku olingafanele. Ngambuza uthi yini la ishoyo. Bathela udaba. Luka 1 verse 26. Ngenyanga yesithupha. Ngenyanga yesithupha enyakeni uJune lowo. Ingilosi uGabriel. Ingilosi uGabriel. Yathunywa uThixo ukuya emzini waseGalile. Abaphethe ipeni bayi-underline kahle lo ndawo. Yathunywa uThixo ukuya emzini waseGalile. Othiwa iNazaretha. Okuthiwa iNazaretha. Ngi-underline kahle nifunde kahle. Ngitsheleke ibuku ngabona umfundi banqele efaka ibuku ezibili emakhosini. Mawungaboni uyifake nawe ezibembini. Entombini emiselwe indoda. Entombini eyayimiselwe indoda. Igama layo linguJoseph. Hayi, igama lendoda kwakunguJoseph. Wendlu kaDavide. Wendlu kaDavide. uJoseph wayezalwa endlini kaDavide. Wayenokhokho wakhe nomkhulu wakhe. Haza ngaqhuma etsheni, woza. Igama lentombi linguMaria. Igama lentombi ayethandana nayo noma eganene nayo kwakuMaria. Ingilosi yangena kuye yathi. Ingilosi yafika kule ntombi emisela indoda yathi, wena onenhlanhla. Wena onenhlanhla. Inkosi nawe. Inkosi unyazi lwezulu inawe namhlanje. Ubusisiwe sifazaneni. Ubusisiwe wena wedwa nje sifazaneni. Eseyibonile wethuka ngezwi layo. uMaria esebonele ingilosi wathuka kakhulu ngezwi layo. Ezindla ukuba ukubingelela kuni lokho. Ezindla uMaria ngoba engalwazi ulimi lwakuleli bandla. Ingilosi yathi kuye ungesabi. Yayisithi ingilosi kuyabona ke Maria ungashaya uvalo manje. Ufumene umusa kuThixo. Wena ube nenhlanhla wena wedwa wafumana umusa kuThixo. Bheka uzakukhulela. Uzakukhulela lonke le ndaba ixoxwe ngenyanga yesithupha. uJune. Bheka wena Maria, ngizokuthunywa uJehova kuzokukhulelwa manje. Uzale indodana uyiqambe igama layo. Uzozala indodana wena uyiqambe igama layo. uJesu. uJesu. Uyakuba mkhulu yena. Uyaba mkhulu ezweni. Athiwe indodana yoPhezukonke. Kuthiwe hayi maNazaretha. Kuthiwe kuJesu kuyindodana yoPhezukonke. Bamba mdluli bamba lapha. Ngiyabonga hlala phansi. Ngenyanga yesithupha. Asibale inyanga ukusuka kuJune kuza kuDisemba 25. Zisithupha inyanga akakazali uKristu. Akhona amakholo endlini. Jerusalema, Bethlehem. Izazi sisitshelile. Umsindisi. Usezalwa wena asepe eBethlehem. uJoni ufika isithunywa sithunywa uThixo ubosokwazi uMaria ukuthi usezokukhulelwa azale indodana ayiqambe igama lendodana aza kuyizwala igama layo uJesu. Zahamba inyanga washaya uDisemba zathi inyanga usikisi akaveli uJesu. Kodwa umhlaba wonke wazi ukuthi uDisemba 25 ukuzalwa kukaKristu. Liyakuphika iBhayibheli namhlanje. Mhlasimbo ngasangisize
akuveza ukuthi 25 December kwakwenzekani ezweni angaphakamisa isandla ngizomnika ithuba ngizocela uNkulunkulu ngimkhweza unyazi ngimnika ithuba ukuthi asichazele ngo25 December kwakwenzekani emhlabeni waphuma isiboshwe esikhulu ejele azalwa nguKristu ake ufunda uJeremiya 52 verse 31 akazalanga uKristu mhla ka 25 December waza khona ufundayo ozanini ozani ozani waza nayo umbhobha uko afunda ophethe umbhobho kwathi ngomnyaka wama-37 ya wokuthunjwa kukaJehoyakim inkosi yakwaJuda nazi ya alale kahle amakhola angahumzele ethempeleni amakhola kusethempeleni wonke ukhuluma nikuphambanisa ukukhuluma bese nithi 25 December is a born of Christ no waza ngenyanga ye-12 ngenyanga ye-12 uDisemba loyo ngosuku lwama-25 ngosuku lwama-25 that is 25 December uEvil-Merodaki inkosi yaseBhabhiloni angikwazi ukulibiza igama layo ngomnyaka wokuqala wokubusa kwakhe waphakamisa ikhanda likaJehoyakim inkosi yakwaJuda wamkhipha etilongweni bambe lapho ungabuseqe azizile uzophendula abantu la sotshelana iqiniso ukuthi la kuseNazaretha Baptist Church ebuhleni thina sigubha usuku lokuzalwa komsindisi kokufika kobuNazaretha lapha eAfrika 25 December akazela uKristu bakeje umgodi bagubha usuku wrong babe celebrate ukuphuma kwaJoyakim etilongweni waye kade isiboshwa uDisember uJanuary uFebruary uMarch 10 wafika ubhombe isimo samampondo kunze ehlaba ezinye emantshobeni wafika eAfrika nowe ngaboni wafika ubhombe waqala ukufika emhlabeni mhla ka10 elapha ezoshumana ngaleli ivangeli hayi ukuzalwa kwakhe 10 March ubhombe wayemaphezulu kwentaba ekhuluma ethi ushembe uNkulunkulu ethi ngithunywe uNkulunkulu kusho ubhombe ezisho yena uNkulunkulu yena uqobo akhona amakholwa endlini ubhombe wathi kubantu uthunywe uNkulunkulu kodwa ekupheleni kosuku ubhombe asinalo elinye igama esingamnika lona ushembe nje kuphela ngabe uNkulunkulu ophelele ovela ezulwini amen ngakho ke eNazaretha ingqikithi yosuku namhlanje umhla ka9 kusasa kuzobe kuzalwa ubuNazaretha sizobe siqala kusasa siJerusalem eBethlehem izazi sitshelile umsindisi uzelo asigubhu wona u25 December abantu babheke ephasikeni eseledlule asedlile amaNazaretha sibuye ephasikeni phezu kwentaba omhlangano funda mdlulu Levi 23:5 abantu bezwe ukuthi iphasika linini ngoba inkinga abantu abalifunda iBhayibheli bahambe bayofuna ama school fees abo eBible school ukuthi sithola isichaza nje sakwashoza singafundile lasitshela ukuthi iphasika lini alike iphasika leli nje olubuka ukuthi ukuthi siyakholwa sathi ngathi ukuhamba kwenkosi uKristu inqanyulelo sithi thina uGood Friday so isikhumbuzo saKristu sigujwa
Sikujelwa kuphi ukuhamba kwenkosi enkulu kangaka uChrist inkosi yakwaJuda bese sithi thina uGood Friday siyadla semakhaya shobona ingane zethu ngoba uGood Friday kade amaphekula aqala kahle hle masikhuluma iqiniso nje la kwashemba amaphekula kade aqala Levi wazamhloni ngenyanga yokuqala uJanuary suka kuyena ngosuku lwe-14 ngesuku lwe-14 mhlasimba abantu izulu abasizwa mhla ka-14 kusihlwa ntambama ebusuku kuyiphasika hlala phansi Mdluli oshoda yasho ukuthi uyashoda ngedlula ngenyanga yokuqala enyakeni ngosuku lwe-14 mhla ka-14 yiphasika kusihlwa iphasika sidlile entabeni silinikwa unyazi lwezulu lusikhangeza wena ungekho indaba yakho ngoba awubanjwe isono sakho kodwa mhla ka-14 sathi sidlo phezu kwentaba sisinikwa unyazi